Mhlawumbe sebekuconvincile mfowethu nawe ukuthi hayi umubi. Ngoba mfowethu uyabona ngaphandle kunabantu abanamakhono okuveza izinto ezimbi kwabanye abantu. Mhlawumbe uyacabanga ukuthi amantombazane awakufuni ngoba awunamali, awunamoto, awunalutho nje, uwena nje. Mhlawumbe usuzucabanga impela nokuya enyangeni uyobuza ukuthi ingabe khona wakuthakatha yini ngasesifazaneni, noma mhlawumbe khona intombazane yakuphoxa mhlawumbe kabuhlungu. Usuyasaba nje ukuphindela uyoshela. Lalela ke mfowethu, ngifuna ukukutshela nje namhlanje ukuthi awuwedwa obhekene naleyo nkinga. Inqwaba yensizwa la ngaphandle zibhekene naleyo nkinga. Azisayiqali nje enhlobo ukuthi nje ziyoshela amantombazane. Leyo nto ke mfowethu ayinhle neze ngoba phela kugcina sekwakheka abedlunguli kancane. Kahle nje yini umdlwenguli? Kubalekile mfowethu ukuthi sikhulume ngale zinto ngoba uyabona masilo singakhulumi ngazo zizoqhubeka zilozenzeka. So yini umdlwenguli? Ngiyazi nawe mfowethu uma bengakubuza lo mbuzo ungaba nendlela yakho yokumchaza ukuthi okay, umdlwenguli umuntu onje. So ke nami ke nginendlela yami ke. Lalela ke, ngokwami ukubona mfowethu, umdlwenguli umuntu osaba amantombazane, osaba ukuphoxa intombazane, umuntu osaba ukushela, umuntu osaba ukubheka umuntu wesifazane amtshele emehlweni ukuthi uzizwa kanjani. Yabona ke loyo umdlwenguli ke loyo. Umuntu osaba ukubheka umuntu wesifazane emehlweni amtshele ukuthi Nkosazana, kuyiphupho lami ukuthi inhliziyo yami neyakho ibe yinye. Umuntu osaba ukwenza into enjalo ke loyo umdlwenguli ngokubona kwami ke mfowethu. Ngifuna ungizwe kahle. Ngakho ke ekusabeni kwakho ukwenza lezi zinto uyaye ayilandelele intombazane, lokho abakubiza ngokuthi ke ukustalk. Ayistalk intombazane afuna ukuthola ithuba la ezoba khona ekucasheni. Mase secasheni ke uyibamba ngenkani intombazane asebenzisa amandla akhe ayidlwengule. Umdlwenguli ke loyo ke. Omunye ke uyaye ayiphuzisa utshwala intombazane. Ayiphuzisa utshwala ukuthi idakwe. Then mayisidakiwe intombazane bese ethola ithuba lokuthi alele nayo. Uyayiyeka mangabe isa right engaphuzile, but ufuna ukuyithola ngoba isidakiwe. Umdlwenguli lo, ngiyazi lo nto into ejwayele ukwenzeka, but abantu abaningi ababoni ukuthi usukudlwengula mangaboze njalo. Umuntu uyamsaba ukumtshela engaphuzile, uyamdakiswa mase edakiwe kuyima uthola ithuba lokulala naye. Uyadlwengula mangaboze njalo ngoba yini engayivimba ukuthi intombazane ivuke ekseni ihambe yokuvulela icala. Isho nje ukuthi uyidlwengulile, benidakiwe wena wathola ithuba lokuthi ulale naye. Ayikho into engayivimba ukuthi enze njalo. So mfowethu, ungadlaleli kumuntu wesifazane ophuzile. Zama nje ukuyigwema. Umuntu umtshele ngqo, umbheke emehlweni, umtshele ephila saka, ukuze mangabe ethatha isinqumo sokuthi alale nawe kube isinqumo asithathe yena, hayi ukuthi asithathe sowutshwala. So ke ngiyazi abantu abaningi bajwayele ukwenza njalo. Ayiphuzisa umuntu intombazane, asabe ukuyitshela ingadakiwe, afune uyizama ngoba isidakiwe. Ukuthi umuntu umthengela utshwala phela kusho ukuthi sekumele alale nawe, usukumdlwengula lapho. Ngakho ke mfowethu, ukuze sinciphise izinga lokudlwengula kwabantu besifazane, ngifuna mina wazi ukuthi amantombazane mfowethu ayaphoxana amantombazane. Leyo nto ngifuna uyifake ngaphakathi kuwena, ihlale nje ukuze uyijwayele ukuthi intombazane iyaphoxana. Angifuni mina ukuthi uye ngenhliziyo emhlophe entombazaneni mangabe uyoshela bese iyakuphoxa bese uphatheka kabi ungabusafuni ukuyoshela. No, ithi uyakuyona ubuwazi vele ukuthi okay iyaphoxana. So ke njengoba iphoxana ke wena ngifuna ube resilient, wazi ukuthi okay mangabe uyakuyona amathuba othi kuphoxe vele maningi. So ungabi nendaba ukuthi iyaphoxana noma izokuphoxa. Uye nje kuyona ube nesibindi, vele uyazi ukuthi iyaphoxana. Yabo. So ke mfowethu, mina ngeke ngithi at least osukwini phoxwa amantombazane noma awuthunje. Akuphoxe nje. Okade uzama ukuyitshela ukuthi uzizwa kanjani ikuphoxa intombazane, yabo. Because umthetho wokushela uthi emantombazaneni awu10 ozowashela, awu8 azokuphoxa. So awu2 azoyithanda inkulumo yakho, azokuqoma. Umthetho ke lo wokushela okuchaza ukuthini, akusho ukuthi mangabe uyashela intombazane kuzokulungela. Lindele ukuphoxeka. And futhi mangabe intombazane isikuphoxa akusho ukuthi nawe iphindisele ngamagama. Mhlamba ke sithi
ubucela ukukhuluma naye intombazane yakutshela ukuthi awume bhuti angifuni ukukhuluma nawe akumele nawe uyiphendule uthi hayi kuwukuthi no lapho usukusaya ingane mangabe wenze njalo so lindela nje ukuthi hayi vele umuntu wesifazane uyaphoxa so ukuze mangabe sekuphoxa kungabi inkinga so ke amantombazaneni awu10 ozowashayela awu8 azokuphoxa so lawa awu2 azoyithanda ikhuluma yakho azokuqhoma so ke mfowethu zama ukunokha ukuphoxa ungakusabi because mina ngokwami ukubona yabo umuntu odlongulayo umuntu osaba ukuphoxa intombazane because uyaye angayi ukwayitshela ukuthi uzizwa kanjani so mangabe engayi ukwayitshela ukuthi uzizwa kanjani uzofuna ithuba lokuthi ayithole la sekucashe khona asebenzisa amandla ayidlwengule so ke mfowethu angifuni nawe ukuthi ugcine usuwumuntu kanjalo njengalensizwa nje eyadlwengula intombazane yase UCT elokhuzini eposini ubhodla lo waboshwa intombazane yafika ya-order intombazane online isiyocollecta phela into zayo wafika lo mjita ubhodla lo wayishaya intombazane uyinene shuthi ke igama lawo le uyinene wayishaya ikhanda intombazane wayidlwengula wayibulala waze wathola nethuba lokuthi ayoyishisa so asifuna abantu abanjalo abantu abasaba ukuphoxa amantombazane intombazane iyaphoxa le nto kumele uyazi so ke wena mfowethu iyakuyona iyokuphoxa ungabi nendaba jwayela ukuphoxela ukuze uzoncipha ukudlwengula ungazitholi usudlwengula intombazane because kunezitho kwena ezafakwa ekumele isebenze so ke mangabe ungasayisebenzisi zizovele ivuke ngenye indlela bese uyahluleka ukuyicontrola bese ubamba umuntu khona umthotha umuntu ubamba ingane na 5 months noma na 5 years ubese uyazibuza ngempela ukuthi kusesekwenze njani usathane ngempela loyo noma sekwenze njani so ke sizama unciphisa izinto ekanjalo mfowethu intombazane iyaphoxana ijwayele leyo nto but when yakuyona vele ukuze ungasabi ukuze mabe iphoxa ungaphatheki kabi vele iyaphoxana so zama because amantombazaneni awu10 ozowashela awu2 kuphela azoyithanda ikhulumo yakho azokuqoma so ke mfowethu iba strong mangabe uyinsizwa ungasabi ukuphoxeka ungasabi ukuyitshela intombazane ukuthi uzizwa kanjani ukuze lapho uzozanisela amathuba ukuthi usebenzise ipipe lakho lenjabulo oclever bayazi ukuthi yini ipipe lenjabulo ithipha ziyacinana so ke mfowethu ungasabi ukuphoxeka vele bayaphoxana akudingi ukuthi uzube nemali noma ube nethalent elithize ukuze uqone cha ukhuluma nje ukhuluma nomuntu wesifazane umtshela uzizwa kanjani uqonywa kanjalo kuphela because uma ngabe uhleli ungakhulumi akekho umuntu ozoqoma ozozizela kuwena nje kuvele kwenzeka umlingo noma qhamuka ingelosi ezulwini ize kuwena izothandana nawe cha wena oyakuyena ube nesibindi songasabi ukuphoxeka ukuze phela mfowethu ungabe umdlwenguli iya emantombazaneni yoshela uyitshela intombazane ukuthi zizwa kanjani mangabe iphoxa ayikho inkinga okusalayo uzamile dlula uye kwenye khona enye ezoyithanda ikhulumo yakho uqonye mfowethu ngiyathemba ke mfowethu yawuza umyalezo ke nginsizwa ke mina uyabona nje osukwini inqwaba amantombazane angiphoxa but awangiphoxi wonke yabo khona enye la wambalwa ajabulayo into engishoyo kuyona but inqwaba iyaphoxana so akusho ukuthi mangabe ngiphoxa kumele ngabe ngisaya kuyona cha asisho njalo ngiyabonga ke mfowethu kusho mina ke umqeqeshi wensizwa ke lo ungakhohlwa mfowethu ukusubscribe ku channel yami mina nawe kusakude la kumele sisekhona kuningi futhiekusamele sixoxe sibonisane sakhane siyinsizwa ukuze singayitholi phela sishaya abantu besifazane sibadlwengula cause izinto siyayenze manje singanaki ukuthi wrong cause into eyenziwa wonke umuntu nawe ugcina usuyenza but awazi ukuthi into wrong leyo so ke mfowethu kubalekile ukuthi sibonisane